bathi uthwele bathi unawo yonke into baba. Yesu. Here's uMaskandi. To perform. You understand? And then Saito will ask Mahu and everything, and then he will say, take it away. To run the song. Yes. So about the numbers, dancers on that. Also the dancers. I don't have a problem. Yeah, because they will be like around 7. We'll space them up there. Fine. No Yeah. problem. Alright. No, Namhlanje ke sibiziwe lapha na kwi-ETV ukuthi sizoshaya ulive lapha na noma who sizoshaya igusha sizoyiperforma ku-Judicom usuku lubhizi kakhulu uyabona lapho ukuthi siyaphuma siyangena ngishintsha amateka amhlophe lapha ngilahlelene nezaza lapha uyabona vele uthayisa sewulisi ngempela uyabona. Okay, is it 43 Central Street? So here the 8022. Okay, sure. Guys, 22 minutes away. That's one. So it's kind of Once it's 8:30, they show it over. And you wanna magazo 22 minutes away, it's already 10 past much. Uhlale late yena uSponono lo uyabona uma hu uhlale late. It was of 22 minutes. 22 minutes exactly. 22 minutes away from here. Yeah. Or should you have me at the record? But yes, but then he was slow traffics and. Yeah. Should so. Because I need to be interviewing a performance. Yeah. Because the show iphela ngo 8:30. 8:30 show done. I need to go maybe pre-record. I didn't think. No, I'm saying for Mahu Massive I2 who be pre-record. Yeah, pre-recorded. Yeah. And from 6 to 8:30. Yena cha uyaba late kodwa ngiyabona futhi ukuthi uyinono kakhulukazi kweqa. Unenkinga efanayo neyami kahlahla nami vele nginayo inkinga ngoba late ngoba ngiyenzisisa. Ukurecord pre-recording ngeke yenze even uma wasefikile. I-pre-recording yenzeka uma sekafikile mara izobe ingekho live. Izodala so. Kuba This ngala ma alternative la. Because angithi vele i-interview beyimayelana nokuthi ayikho ngayo. So I'm thinking, so I should suggest that it's okay. I'm engaged no director please. Sinale challenge. Ngiyaqoka ngibeka impahla phe ngombhede ngibona ngathi lokho akuhlangani ngiphinde ngidonse okunye phinde shuthi nayo naleyo nkinga ngoba vele mina naye same WhatsApp group. You better make sure ukuthi nje iplate lami safe right there because I'm worried about my food. But the food part, swebona, because right now it was the thing of Sasha wafika by interview. Yes. Zaphatheka. Nama viewers waphatheka kodwa ngingafika nje izokhuluma nje kuphela. Engashiki ngisho ne performance yakhe sithi ngomthathu. Yeah, but namhlanje lekhona ngibona amajongo. Ayiyabona bethu abajongo So, namhlanje siyishaya namhlanje. Yeah. Bazobhema bekhona. Lalela mina ke ngcono ngishiye kuyo mina. Yeah. Uyidedele ushayela khona ke mina ngiphindele endleleni ngiyobamba front row seat. Try performance plus nokudla. Yeah. Ibizwa What's Cooking Wednesday right on the morning show. Nazo Asibalani ngiyakhona ke endleleni. Nolunye uhlelo abazolenza kodwa usisizolibriefa la. Hello, Mama Jantan. Siyaphila. Okay, no. I don't have less than show, right? 1 month, 4 months, oh my God. So, in the traffic. No, traffic guys child. Okay, actually, so now we decided we to do a pre-record the interview. Okay. And then all right. Yes. Okay. Because now we are here and
at least it's after the show, yeah. Okay. So by period, but then it's going to take a learning sometime during the week. Okay. Mas mashashela nje ukuthi sitholele makeup. Nah, just foundation doesn't have to be too much. Yeah. Ukhanda ke ngisale nje sizofaka lento engifaka. Yeah. It's okay. Uzothola amayini lawa? Yeah. Okay, so thola la siqola la wakhe. Asambeni. Kodwa manje ke ubuhle bakhe ngovele eqhamuka amamatheke vele kuphela konke lokho akekho umthethisayo. Uyabona? Yabona akekho umthethisayo. Kodwa ke one ufike be late aphinda thatha 2 hours bese esaphophozwa nje ngoba ukufana agcina azefana noPopeye yabo silinda umahukeke lapha ke siyaphazamiseka ngalokho nje ukuthi umahu ubhotoza kakhulu njengeqanda. Hazel Moscow. Bethathe Santini namajita kakhuthuza la aswenga nawo mfethu abukela kubafo bafuna ngikusho lokho ageza kakhulu mfethu abukela kubafo. Ngiya investa kukhuthuza amajongo lawa angama 2K kodwa athanda istyle sami sokuphila umtsizo nobujongo nokuba nenhlanzeko nokugqoka nje kahle udlukotini uma umfana uthanda intombi umfana ungathanda umuthi uthakade umfana omncane. Zibe around. Alright. Iba bisikade basalimana. Ya kodwa ukuluza noma usebenza indawo ye-makeup. Bese ukuthi amabhloku yala siwalindile. Ngeke lokho sikhona. Kanti ku-ready ngaqala manje masinama-delays. Ngazi ukuthi nima kanjani. So ukhuthuza namajita laphana wawenza wafeatureisha kwi-music video. So that ezokhombisa eSouth Africa ukuthi nayi naku la nayi into engayiqala nayi la isikhona day 1 Kodwa kuphela nje. Nokujonga. konke show lokuzana konke show ukabela la sangazi umuntu uzothinta ubuso la manje la abantu laba abulilo ngazi kanjani mfethu angazi manje njalo lobulilo ngathi ungathwali nje sothi mhlawumbe indoda oyintombazana abantu Ngeke awungabana ngizovela ngingomana ngingene nginjeni. Awuthina into zala bendoda ebusweni. Hey, but bathi hayi ngeke mfethu ayikhansela ngcono akekho umuntu osifazana. Angicwasi abantu abaphila nobulili obuhlukile obungafani nobuningiphilayo kodwa eqinisweni angihambisani nokubhotoza indoda ubuso mina uyabona ezinye izinto ezincane nje hambe ziphambanisa nesithunywa sakho leso uyabona. Uzophophotha umqansimba wendoda ebusweni naye ngeke. Hayi mfethu ayimphela. indoda engafuni ukwemuka sinamas Hayi ayimphela. but ke understand so ke ngiyajabula ukuthi ke uma sondilungisile le nto leyo kwagcina kwatholakala ke ezinye isimomondiya lapha esongiphaphata kubuso lobo ngoba kuthiwa kufanele kugcine kuphaphathiwe uyabo futhi nami masiphuma music video ngiyawubona ukuthi hayi ushuthi lento ekuphaphatha lena inhle hayi yona ya isikhathi esiningi ke mina ngiyibambela into yami ngoba umina owaphiwa leli talent yabona manje uma ngizothemba kuthiwa khona abantu kuthiwa yini khona abantu kuthiwa o-choreographer khona abantu kuthiwa o-director ubani angina director lapha angina choreographer la yabo ngoba yimi egcina usuku lento ngakhula ngiyenze emakhaya sakhula emakhaya sicula sishaya igince inkomeni Mahiri. Asofaka mahiri. Senje ukuthi mawese emotweni kufanele wese nje. Yes. Yabo. Yeah. Manje kufanele ukuthi uphume nje ukuthi ugutsho phelele ungathethi lutho yabo. Yeah. I video le uma uyibuka iwetha like a lot of money. Mawubuka ama video emagenga ase-Africa Davido Platinum obani. I video esezingeni elinjalo.
Kodwa lesi space right ngathi yiso lesi. Ispace lesi. Akusekho okunye. Yeah. Kodwa abantu bacela uzocela kakhulu ukuthi ashare. No, uyakudalela. Uyakudalela no. Uma sekwenziwa music video othinta ukuthi ohambisana nokuthi kushelwe intombi. Yithi sazi ngokushela kwentombi phela uyabona. Akekho kulova manje ohlala lapha neSandton ophethe iCamera lapho ozofika ethi usewudirect. Udirector ngoba akazi wazi ngoshela intombi. Ulova ngoba ngoshela ku WhatsApp lapha. Bazana. Kuluma nge-wardrobe into ebibaluleke kakhulu ukuthi ngiyiveze lapha okokuqala i-wardrobe ihambisana ne-lifestyle kaMthandeni ngoba mase uthanda igushi noma uthanda iParis kumele wazi ukuthi usuthande uMthandeni sekufanele futhi wazi more information ngomthandeni. UMthandeni ke umuntu osenkayo oqondanisa ukotini. Umtshali lo uthi ungisendele yesterday this background and understand. So mina vele ekhanda lami senginako ukuthi i-background injani. Yabona ishihleli lale background vele. Kwase siqala sisebenza. Sabonda futhi nalekaba akithi mhlawumbe akithi for not for me. Shilo phethe umsebenzi wakhe usebenza ngabantu yabo ngoba mayikwazi ukuthi phethe usebenze nami sitholana nani isho nakwabanye abantu yakwazi ukufunda i-character yomuntu lo muntu nje so usebenzisana naye umuntu so wasula even ngisho mahu masishoot ngangifike ngibheke ukuthi ufake ingubo i-dress enjani ebese ngiyahamba ngoba impahla enqwaba ke lapho yabo bese ngidonsa ukotini ozomeshana nento ayigqokile kodwa mina ngibe ngiyibhinca ngoba uyasho naye ukuthi ngishelwa yibhinca. Ngiveza kakhulu la uyi-wardrobe yami ukuthi ngiveze ukuthi lesi style sami esasithathwa uBhadlana umnikazi walento uMthandeni SK igcokama elisha uBhadlana laligawula izitayela zami lazobujongo lifike lididolova lapha namasokisi amade lifaka uplane namasokisi amade yabo Ubhalule uthele ikhanda zakhala ngaphela. Jeez, Hazel Moscow. Lapha nakahle kahle ngenza show ngoba ehostela ngikhulele khona ngifikele khona impilo yasehostela impilo yethu thina singabafana basemakhaya vele into yokuqala nje mawucabanga intombi ucabanga ukuthi kufanele ube nobulawu lapha ubulawu ke ezinye insizwa nje ezinye ihlahla ezikotshwayo zifakwe ebhakethini ifakwe namanzi abandayo bese kuthi ekseni bese zifuhla igwebu elimhlophe kuthiwa ubulawu umhlophe ke lo uyaphalaza mawumfana ekseni hostel uyaphalaza uphalazela ukuthi mawumfana ungabi nenyongo manje mawuqhamuka igazi lakho ligijime uyabona ungabi nenyongo ungathola usuncinca amafutha ebusweni ngathi ugcoba amafutha ekondom inhloso kusekuwukuthi mawugquma ebusweni ungabi nezinduna ngoba namaphimpuli kufanele ugqume lapho uyastima bese uyaphalaza mawuphalaza kwenza ukuthi igazi lakho phela ligijime uyabo ungabi nenyongo nezikhwehlela lapha mawukhwehlela ungathi uluma iaphula uyabo kufanele nje uqaqeke mawufika entombini ushela intombi kuthanda ube nogazi mase kuthandile intombi uyabo sekufanele intombi ijabule phela manje sekuyachathwa ke lapho kudla imbiza ke leyo uyabo Day 2 sisemabhida mfethu namabras okay amabras okay ke ngasemateksini uphinde futhi ukuyaduma kakhulu mfethu kulento eObunguni lento izinto zama 4x4. The only thing we've got to be very aware that we're on an airfield, so if we put them there, take the shot, and then we must move. That's only when you come back, I think. Okay. And of course, yeah. When the chopper coming down, they're usually going to put them there. I think they must be on standby.
Yeah, well, if he comes back. If they're there before take off, 1 stone is going to be. I don't want to be responsible. Yeah. So what I'm saying. Onkunze bomvu ezinye insizwa zangapha ku Eastern Cape zikhiphe ama 4x4 kuzodlala umdlalo wamanzi laphana udlalwa special for mina hayi ngoba kuyi event udlala nje special ukuthi ngoba ngisho music video wengoma enkulu esemathubeni okuhlukanisa unyaka uyabona ighoshi so ke manje ke ngijabulisa kakhulu ukuthola support kubhuti bakithi naseyinsizweni ngoba vele umuntu ofana nami uyadeserve ukuthola support ngingayitholi ngoba sengifile. Khona ngisho amabhanoyi lapha uyangibona ukuthi lapha sibhebhanyeka ngebhanoyi lapha nesithandwa sami Mahu kumnandi nje uyabona sebhanoyini sehle ebhanoyini singena kulezi imoto lezi namafelale singena amafelale unefelale yakhe nami nginefelale yami isupport jalo yinsizwa ezithanda into engiyenzayo. So umkhunu awukwazi ngempela ukuthi into yamabhinqa umshiye ngaphandle umkhulu uyabona nje ngikhove ngethawula lakhe wangiphoqa ukuthi ngiliphathe ngoba mfethu inja lena eforsa yonke into uyabona nje ngiliphethe ithawula lakhe ngoba ayikho into bengingayenza. Babe baningi amajita mfethu enza ukuthi ivideo egusha ibe yilento eyiyona uyibheke futhi kwi-video of the year. Maskandi. Awu mntakababa. Usiso umuntu unyathelela ekhaya. Khona ingoma enaniyoza nombuzeni ethi iphelisi. Wamlandana futhi. Yeah, ngamlanda nasi. Wamlandana futhi yathi ke futhi na ngeke yajabula. Ngathola ibusiso ukufika la. Saphela sakhalisa iginga. Wadlala iplekashini sazokulanda konke lokho. Sakulanda. Sakulanda into ekhaya sazoyishaya. Yeah. Ngiyabonga. Siyabonga. Ngajabula kakhulu. Suka lapho ngaselokho eqhumile mama. Hayi, ngajabula nje ngathi mangizipheleze ngathi basuka la bantu. Kuthi seyikhali sasajabula kakhulu nombuzi. Yeah. Message sasivuke bahlathini. Hey, baba Khathazo. Ufisana ngosimende yemanager nathi. Into ebalekile la kumthandeni ukuthi akwazi ukuthi obaba abadala ama legend angabakhohlwa. Egcina kosuku uMaskanda ukufikanga ngayo umthandeni yabo. Kunobaba abawuqala abawenza recognize. So it's very important ngoba basaphila naye alenza iqiniso lokuthi makukhona izinto azenzayo akhumbule ukuthi abantu abadala othwala ophuza ekhemesi basekhona emhlabeni. Yaza awu escape futhi inkunzi engenamilo usekhaba kolithandayo ubabe. Tshetshelela mthetshelela ukhoze FM ngasaqala waqala utshetshelela ungizwe umculo neindondo zamalahla benonxele. Uzali igcwama kuyadula ngoba kwakhetha isizwe sikaMambatha yena yedwa qhaba. Mabizwa sabela bambize kumasama awadwa sabela ngeParis mabizwa okhosini sabela. Mabizwa sabela bambize kumasama awadwa. Kubhalule mangwana mqale bhalule maqede bemxosha kuyeselela ngehawu. Ungena nomqale ebhalweni baxosha bathi lethi namaqhona qedwa ubuya nehawu. Sakale zankoma zimxakile. Ubhalule njengekhaya zakhala ngempela. Uyahlonishwa kakhulu kuze khemisi unamava uphinda abe noshunu wami ushunu wenkani baba nje onoshunu wami ushunu wenkani baba uneqiniso inengane la 4 years engayonke bathi uthwele bathi nawo yonke into baba